Sanibona zamani Zulu Nation. Ninjani. Yaphila nami. Welcome to another episode of Learn Zulu Every Day Special World Cup Edition. Yebo halala mabhokobhoko. Ngoba bawinile indebe yomhlaba wonke. Asiboneke ukuthi kwenze njani. Okay, so England bebedlala iningizimu Africa ithina lokho. Iningizimu Africa versus England. Buka ke khona namazulu. How amazulu eJapan baya supporta iningizimu Africa, iMzansi Africa. Halala. Okay, now sekushayile i-penalty u-England yathola i-penalty bese bakhahlela i-penalty bathola amaphuzu amathathu amaphuzu awu-3 amaphuzu amathathu nazo-ke nazo-ke now amaphuzu amathathu. The next 3 is to make it a 6-point game. Pollard nje. Nangu Pollard nje naye ekhahlela ethola penalty. Eminye imiphuzu amaphuzu. Amanye amaphuzu amathathu nazo. Nazo-ke. Bayajabula abantu abaseningizimu Africa bayajabula kakhulu yabona ke bayamemeza bathi halala South Africa halala ningizimu Africa bathi laduma. Okay, so lapha kuthiwa uPollard uyena uPollard uthole wonke amaphuzu. Wonke lamaphuzu ngicabanga ukuthi bebu 12 ngo half time. uPollard nje uyena yedwa uthole wonke lamaphuzu. Nazo-ke. Manje scrum ephenduke. Nazo-ke. Na uyabona lo uthi yebo bafowethu nazo-ke. Nangu Pollard futhi inde kakhulu ukhahlele lokho kude kakhulu lokho ngeke manje sesidlala futhi. Zothini nje i-try elihle kakhulu elihle impela yebo. Ngizoskipha kancane lapha yabona ke lo muntu ugijima kahle. Akekho umuntu okwazi ukumbamba okwazi ukumthinta nje yabona uyagijima lo. Nazo-ke uyagijima lo ngokushesha futhi ngokushesha. Nazo-ke sebewinile sithi halala ningizimu Africa nenze kahle kakhulu. Nazo siwinile. Nangu uCyril no Prince Harry bayagonana yabona. uCyril uthi nidlale kahle. uPrince Harry nathi nani nidlale kahle. Ngithi uCyril no Prince Harry bakhulume isiZulu
Angithi vele wakhuluma isiZulu no Prince Harry uyasazi isiZulu impela. Hayi siyabonga kakhulu. Ngicela ni like ni subscribe ningithinte ku Facebook. Ngiyafundisa manifuna ama online lessons ngiyafundisa nami. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.